Ngathini mina, wathini wena, manje kunjani? Uma kunjena. I can't wait to marry you. Uyashada namhlanje. Ziphi izinkomo. I can't wait to marry you. Uyashada namhlanje. Ziphi izinkomo. Wakhambule, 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 wakhambule. UNkulunkulu nomusa mdali wezulu nomhlaba. Ngisondeza phambi kwakho unkosikazi wami. Ocevuzayo ungenza ukuthi mina ngikwazi ukwehlela ngezansi. Sondela kuwe ngisondeza unkosikazi wami ukuthi ngicela ungenze ngihlezi ngingezansi uNkulunkulu nomusa. Athi noma eqeqemuka ngikwazi ukwehlela ngezansi. Ngicela amandla akhe ayingcwele asondele kumina manje kuze ube naphakade. Amen. Allo weMark, ngithi ngikukhumbuza ukuthi u10:48 manje. Ungabi late for it. Uyazi nje ukuthi angizwani nabantu abangasigcina isikhathi. Walate nje mina ngizokurishaflisha. 11 o'clock for it. Not 10:59, not 11:01. Walate nje ngiyakurishaflisha ngithola omunye umakhelwane engizophuza naye iti. Kulungile ke makhelwane, bye. Coffee Maki. Hayi Maki bese ngikwenzela iti. I-coffee phela kade ngibuka lapha ku-YouTube. Odokotela abaphesheya bathi asiliyeke ukuliphuza. Alikho good for inhliziyo. Hayi lungile ke na. Angufaka ke noshukela wemakhelwane ngoba ushukela uzogulisa Maki, ngifuna uluze iweight. Maki, angizami ngona ukuluze iweight. Ngiright manginje. Maki. Oh, kuzomela uyiluze iweight. Thatha lele nojama ama lemon cream awami. Uyazi nomalema kwamsiza kabi ukuthi aluze iweight. Uyazi nje umalema esayisidudla mina ngangiyitshela ukuthi ulingana nawo wonke lamakhehla seParliament. Buka nje manje. Ngeke ngayitshela ukuthi nje hayibo umalema uwonta ngawabole kodwa noMbheki. Manje uyabona ukuthi ingane. Makhelwane, leli into onginike lona. Hayi liyababa nje ngoba lingena ushukela nje ungathi iboza. Makhelwane. Kushuthi awuwafundi ke wena amaphepha. Awufundanga ukuthi kwenzekeni kukhulu ubuse last week eBhanoyini. Kwenzeke na? Wagibela phela eBhanoyini. Bazama ukulisusa lutho kusuka. Lathi melithi liyandiza liyatshekela ngathi leli side ahleli kulona. Kwaze wathiwa ke ehla yogibela ibhasi. Lasuka elona ibhasi. Wathi mayigibela nje ebhasini. Lamane lagcwala kwase kuthiwa akakhokhele wonke kamasithi. Cha makhelwane bamba kahle inkomishi uyibambe la esibambeni. Inkomishi yami ibiza kabi leyo. Ngayithekelwa omama basenkonzweni ngeanniversary yami noKhambule. Ngeke uyazi ke bandla makhi anniversary ngoba ukazi ushade. Makhelwane, hayi awukahle. Uyangixoxa yazi. Khona ubuso uzwile nje ukuthi umfana kaGumede ulimale engozini yemoto. Ulimale kancane. Yilabo vupha ababenzayo. Uyazi nje mina uKhambule 26 years edrive. Kaze athole ngisho ithikithi lokushaya irobot. Kanti wemakhelwane uyabona umfana kaGumede uhlonipha kabi umgwaqo. Uyabona lo mfana, he's a gentleman wemntakuthi. He's a gentleman and a half times 3 to the third power. Uyabona le ngane ethi mayifaka ibhulu ukubekela ukhalo 3 thina ke sadla kumagalopho. Akenzise kwalezi insizwa uthola ukuthi amabhlukwe wabekele batebhisile kuvele itrunk esikotshi noma umtsitsi lomunye moqwebezelayo ngathi bawugcoba ibaby oil. Hayi angiphathi ke kulabo abavele basivezele ama-andi ukuthi mawuthi uyayibheka ukuthi kokuthi kodwa manje sekuphenduke konke. Oh nanto
Ntombi bengithi ngitshela ukuthi ke uyiphathe kahle uma ubona umndeni wakagumede. Hayi baphatheke kabi njengoba belinyalela umfana nje. Inini kodwa la engangingaba nice khona. Uyazi nje ukuthi weakness yami ikhona ukuthi nginice. Bamba inkomishi ingawe inkomishi yami ibiza kabi wena. Hayi makhelwane uyazi omama basenkonzweni beke bangitshela ukuthi sebebuya khona lapha ya. Asibedlela ukumona umfana. Hayi abawuvali umlomo. Bathi inja yensizwa kade lapha. Ingcepheshe ezinye zegunde isithiko indlela ethiwa ba decent ngayo abafana sebenza nabo lapha esibhedlela. Wemakhelwane lo mfana kaGumede ubesebenza ngoba kungathi indla kubiyawa nje. Umsewumeli Kodwa makhelwane pho usho ngani indaba ebaluleke kangaka? Phela bekuwukuthi ummeli kuzofanele ngihambe noSindi siyomvakashela. Njengoba uthi ubonwa nabangani bakhe kusho ukuthi ezinye phela izifundiswa. Kungenzeka ukuthi umkhonyana kaSindi ukubona labo bangani. Makhelwane awuhambe uye lapha niyongibuzela ukuthi ngingenwa ngasikhathi sine esibhedlela. Phuthuma makhelwane iti yalipheli. hayi kulungile manje sengiyofonela makuwukuthi ngizwa ukuthi bathini. Hayi uzozwa ungathi makuwukuthi ini. Nkulunkulu uyaziveza la sekumnyama khona. Uziveze wena simakade. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga ngengozi evele labakaGumede. Shuthi lento ubuyenzela ukuthi ibisibusiso kumina. Shuthi bekuyindlela yakho yokuthi uSindi ngimthathe siye esibhedlela ukuze afike athola ubambo lwakhe. Kuzomela ngimfonele uSindi athenge ingubentsha neperfume enuka kamnandi. Ngifuna nje ukuthi masingene esibhedlela kudideke dokotela kuchazeke isiguli ngisho ivakashi ikhohle ukuthi izofakashela abantu asebezoshona imane ibona uSindi sithi nangu makoti. Vula indlela. Awu ingwayi yami madoda. Wasusonke uconsa kangaka ukushada bani? Kunehaba kodwa myeni wami. Umshado mhlambe nje into engathi iyokwenzeka noma next year. Okwamanje kusamalungiselelo. Hayi ngeke mosumuhle kangaka ngiyakwazi phela mosushayele lishethi leli awuvela ulishaye nje. Buka nje lesiketi secrimplini esihle samaplate. Awusihlukaneni madoda kodwa nkosikazi. Ngiyabona Kunohambo nje silithathayo noSindi olubalekile sobuya mhlambe emva ka3 hours nendaba ezimnandi baba ezokujabulisa kakhulu ezokwenza indoda emadodeni. Hayi sengiyasaba yabona phela angiphephile ko Ben 10 bangangishaya ngesithende kanzima kabi. Sindi Shesha bangifuna size sibe late. Hawu. Mama, I wish you could tell me where we're going. Sindi, what sort of a surprise is a surprise that you already know? Kanti noSindi akazi kwayena ukuthi uyapi? I just wish Mom can tell me where we're going, Baba. Asambe wena, singaze sifice ishift yodokotela abantu abamasiphumile. Hayi, anizojabula mase ngibuye. Hayi kulungile ngizosala ngiphuza amanzi. Ube namanzi. Ma, what made you think that it was a good idea for us to visit a total stranger in hospital? Sindi, he's not a stranger. I just forgot his name. Oh, well, we look like total lunatics, trying to bribe a security guard to show us the word of someone that we don't even know. Sindi, I know his surname. How was I supposed to know ukuthi kunoGumede abawu9 abalele kulesa sibhedlela namhlanje? We had no business. Simsiwe, mina yonke lento ngiyenzela wena. Sindisiwe, neBhayibheli liyasho lithi zalanani nande. uNkulunkulu wathi mengabe akhu Adam wamakha noEve, wathi uma kuBeyonce wamakhela uJay-Z. Shadile mina nomyeni wami, mina ngashadila ngalibalele. eHome Affairs igama lami libhaliwe Mrs. Wena usihleli lapha ku-shelf collecting dust. Uyago kodwa ngabakho bayashada wonke ama-weekend siyashadisa wena lutho dololo. Ngakufundisa mina ngane yami iBhayibheli. iBhayibheli incwadi engcwele ithi zalanani nande.
wathi uNkulunkulu memakho uAdam wamakhela uEve wakhe, uBeyonce wamakhela uJay-Z wakhe, uZungu noMakhumalo wakhe. Manje wena ke ayi kodwa ngeke uMakhumalo unama assistant amaningi ngikufisele leyo mpilo. Ungcono lapho obhanga lo. Ngathini mina, wathini wena, manje kunjani?